Bengenza ukuthi-ke nginibekelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Ward. Uma uqanga kule channel qinisekisa ucinisekile subscribe uthola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Lezingenawo sekwenzeka isiphihli sengozi emgwaqweni ku-N3. Sekwenzeka ingozi enyantisayo igazi emgwaqweni u-N3. Udriver webhasi uhleke uyilawula yabhabhalaza yoshayisa kudonga lwe-bridge ngaphansi ngaphansi kwalo abantu-ke basaphazeke phansi, abanye-ke bashonile, abanye balimala-ke kanzima. Ibhasi-ke belisuke e-Eastern Cape, imininingwane eminingi izolandela nabezimo eziphuthumayo abakafiki. Izindaba-ke lezi evelayo-ke njengamanje. Kuthanda ukuthi kube yinto-ke enzima nebuhlungu kakhulu. Sebeqalile abantu ey'nkundleni zokuxhumana bebeka-ke imibono yabo ehlukahlukene. Wey'ngane zabo izindaba-ke lezi ezibuhlungu ezenzeke lapha-ke ku-N3.